khona abanye abanenhlanhla abahamba omama babo sebekhulile, khona abanenhlanhla abahamba oyise sebekhulile, kukhona abangenayo inhlanhla ukuhamba konina besebancane nabazali babo abangobaba bahambe besebancane. Kepha kukho singakubonga uNkulunkulu ngoba asenzela khona uNkulunkulu kuseyinhlelweni zikaNkulunkulu futhi ngeke ukuguqule okuzinhlelo kaNkulunkulu. Ungumuntu nawe udaliwe wayisidalwa uNkulunkulu asidale safana naye nafuna ukusebenza ngaso ngawe. Futhi uNkulunkulu usebenza ngomuntu omncane, asebenze ngomdala, usebenza ngomkhulu, asebenze ngongemkhulu ngisho ngokuyikhundlake, asebenze ngenkosi, asebenze ngabantu bavikela inkosi, ngenkosi asebenze ngayo ivikela abantu. Kukhona uNkulunkulu ikhathi ayibonayo yena ukuthi uyababiza abakhe ngezikhathi zakhe futhi ngeke uyiphikise ngoba but once you were born you must know you have to die. Uma unovalo lokuthi uyokufa ngelinye ilanga, inkinga phela ngoba wazalwa. Mawazalwa nje you have to go one day. Kodwa ungakahambi kuthi ngeke ubuke isigaba sokuyiphatha ukuthi uyiphethe kanjani. Impilo ke ineyisele akekho ngedlula ngeseleni sakhe, lo nalo unesele sakhe la endlini. Nami nginezami isele, nawe lapho uhlezi khona nesele zakho, uyazazi isele zakho ukuthi uyigqibe kanjani. Yilo nalo uyayigqibela isele, ngeke ugqitshelwe ngomunye umuntu. Ngithi ke siyabonga kakhulu emahahabeni ngamashe njengoba wena umdala ohola leli thimba. Njengoba ngathi mangikubikela ukuthi uNdlunkulu Gwabini ngizomletha ngalapho, ngathi ngicela nimhlangabeze e-airport, kwahlangana ohulumeni bobabili. Ngiyazi ke ukuthi indawo kayifani. Nase ngihlala isikhathi eside esihlalweni nenkani nginayo, nokuyilungisela izinto ngiyakwazi. Mangibona ukuthi kunenkinga la kufanele ngiqinise isandla ngasesandleni esithize. Kepha ke ngicabanga ukuthi umama uNdlunkulu ngesikhathi ehamba eya eMthatha kwangemnandi behamba yedwa. Isimo sasingavumi. Osisi bakhe nje babekhona nje omama behlezi ngapha abadala. Kukhona nabanye abancane abangomama bobaba abancane, abanye abancane ngishokeni. Kodwa siyabahlonipha ngoba basesigabeni sababizwa ukuthi bangobaba kithi. Babe umqhuba bamphelekezele. Kepha akukwazekanga ngenxa isimo sokuthi kulesi sikhathi kwenza wonke umuntu aduma amakhanda. Kepha siyabonga ngoba akekho kwathi makuduma amakhanda laduma ikhanda isiphelane. Ngoba ngangikhathazekile ngomama makufika lezi indaba ngoba wayithola ngabantu abakhe abazukulu. Ngabuka ngathi mina izinto enjengalezi bengafanele ifike ngeingane, bekufanele ifike ngabantu abadala abakwazi ukuyibeka indaba. Manje ke ingane kaziyazi indlela yokukhuluma futhi lezi namhlanje zona azazi okungadala inkinga nokungedala inkinga. Kodwa ukufika kwami ngimbona umama sengizwile ukuthi kube nenkinga adibane nayo, kwaba buhlungu kimi ngimbuka nje ngathi akusiyena lo mama ngumaziyo. We are very lucky, our son and our daughter. We are very lucky because our grandmother have never had a stroke during that day when he got the message of your mother that she passed away. She nearly had a stroke. Kodwa ngoba ngiyamlalela uNkulunkulu ukuthi uthini, I had to take precautions to take her with me to the hospital. Ukuze bakwazi ukummonitha ngoba izinto ezinjengalezi
zake zenzeka ngesinye isikhathi kuhamba udade wethu omdala ozolo umama umntwana uzodwa. We had similar problem. Kangangoba most of the family members that day they had to be examined by the doctors, and some had to be injected to calm them down. Lapho ke njengendodana yakho mama kwafanele ngithathe isigaba sokuthi mina njengobhuti omdala womntwana mase kufika indaba zokuthi akasekho udade wethu emhlabeni ngimthathe namama ngimphose esibhedlela ukuze ayothola that culmination. That's why I say that we are lucky. Indaba seNdlunkulu sihlangene simndeni emibili. Okusalayo sonke were coming from Untu and were coming from Umnguni. Ngiyazi ukuthi emathimbeni onke ala endlini yabangcwele lapha endlini baseNdlunkulu yakwaZulu nomuzi wesizwe samahahabe ubuyothokoza uma ngabe ubuhamba nabasekeli okuyibona abazosekela isihlalo sengane yethu la kwaZulu ngoba bekuba kuhle masiveza lezi indaba sikhuluma lezi indaba zokwakha baqonde kahle ukuthi bahlangene nezimbi la ithutha iholo ngomhlophe phambili ngoba ilokho ehambile umntwana siyanmonita kuhle nginitshela ngeke nazi siyanmonita futhi siyabona ukuthi ingane zethu niphethe kahle kodwa engikuthandazelayo ukuthi within the family of uKumkane ongusibari wami uMaxhoba yakhawuleza owathatha umntwana ozala laba bantwana kube khona that unity, because once the unity is there you can fight any devil spirits. Bayathanda abantu ukungena between the families to create separation and destruction. Ubunyeke bungamandla. Kepha kubalekile ukuthi singasho sithi namhlanje sihlangana ngokumnandi emva kokuba sedlule efinele emnyama. Kepha uNkulunkulu unesihlonti sakhe, akahlala ngakhanyisi la kumnyama khona uNkulunkulu. Ukhanyisa kwakhe unabantu ababekayo ngesikhathi esithize abagcine ngoba efuna ukugcina izinto ezithize to prove the point ukuthi I am the protector. Ngoba uNkulunkulu lona simkhonza uhlala ngokwenza abantu babe ne-connection naye. Akufaneleke i-connection yoniwe ithina. Kepha kuleqiniso ukuthi ezinye izinto ngisho zingenzeka kangakanani empilweni noma zikhulunywe kaningi noma kangakanani, kepha azejwayeleki. Akwejwayeleki ukuba ngikhulume ngengane yakwethu mina. Lengane yakwethu ebingithanda ngikhonze, wangikhonza umntwana nomusa emncane. Ogcine senginoloyiso esizweni sene semzale nazi ingane zethu. Nangu uvululwa le phambi kwenu. Nazi indodakazi yami esiyinkosazana yini kulesi asizwe. Ungihlonipha kwakhe uNkulunkulu wazambusisa ngalabo abantwana ngoba wangilalela. Sebefikile befuna umuntu abangamazi ngathi nangu
wathi kazange aphikisane nami njengobhuti wakhe. Kepha-ke njengoba umntwana ebewumama wenu, njengoba ebewumama wenu-ke Mahahabe, nikhona besimame, nibubonile ubumama negazi leni elingaphakathi eMahahabeni, ningabantwana bamahahabe nina. Kumele-ke ninabantwana abangabantwana bamantombazana bamahahabe, bakhulise lezi ngane, bavikele lezi ngane. Bese kuthi-ke abesilisa bathatha indawo yokusupporta the leader. Ngoba uma kunjalo ngiyehla ngiyahamba ngizongena enkulumeni yami ngale Eastern Cape. Uma ngithi lokho akwejwayelekile ngoba yize sekwedlule izinsuku nezinyanga kwenzeka lokhu kadadewethu, kepha aliphume ligcwale elokuthi kasekho phakathi kwethu umntwana. Ngikusho lokhu ngoba ngiyakholelwa la ngaphansi kokholo lwami, kanjalo nosiko nkolo lwami engalihlanganyeli namuntu luyangifundisa ukuthi ngokwedlula kwalabo esibathandayo, isifundo engisithola enkolweni yobuKristu nasesintwini ithi ubuthongo bokufa akusona isiphetho. Kumndeni umntwana azalelwe kuwo la ekhaya, ngiyabonga ngoba uNkulunkulu sangibolekile umama. Omama bahambe bonke, umama oqala bahamba bonke. Kwahamba umama Masuku, kwahamba umama uNdlovukazi engizalayo ngineshumi leminyaka. Ingane zokuthi ezimbili ezalwa umntwana ezalwa uNdlunkulu ukaMasuku zimazi kancane unina, ikakhulukazi umntwana okwamahlanga naye ungasekho emhlabeni enganeni zakwethu. Esahamba ziningi ingane zakwethu ezahamba zimbalwa, uNkulunkulu ayisiphe ubaba nathi siyingxenye yenzalo yakhe. Kepha udadewethu ongelamayo umntwana Thembi niyamazi ngokuyingane kimi, naye ngenhliziyo ula, kodwa ngenxa yesiko akakwazi ukuvela ngoba naye kuthe sisabuka lomuka kadadewethu sobabili nezingane zakwethu ezinye ezincane eziselamayo, kwadingeka ngigijimisa ingqondo ngiyobukana naye ngapha. Kwanzima sekuhambe labe ngithi bangobhuti bami bangisekele, bangoyise balezi ingane enihamba nazo. Yena-ke cishe umama nje akamazi kwakumazi nje ngoba wahamba emncane kakhulu. Kwamina nje angimfeatureishi nje engqondweni yami uNdlunkulu Masuku, kodwa umama ngiyamazi Ndlovukazi engizala ukuthi wahamba ngino 10 years. Ngase ngibhekile ngisho ngaqhamuka manje ngeke ngidideke ngaye. Ngisho lokuthi kumndeni umntwana azalelwe kuwo nalowo aganele kuwo wesizwe samahahabe, siyazi ukuthi kithi ukuma kwenhliziyo nokuphela kwempilo njengoba siyazi akusho isiphetho, kepha kusho isiqalo komunye umndeni omkhulu weNyandezulu ngale kusithekile. Njengamanje impilo yangale yebo kasiyazi, kodwa in my belief
The spirits on the underside, they are so powerful than our own living spirits within ourselves. Ngoba sesihambisana nespirit sangale emazulwini basemlindelweni. Manje ke njoba ngisho ngasho mhla elondolozwa umntwana enkulumeni yami eyiqoshwe phansi ukuthi angingabazi ukuthi umntwana nobe indlovukazi yamahahabe unoloyiso useyinyanda ezulu emahahabeni. Njoba sikhuluma nje ngimi lapha angingabazi ukuthi umntwana indlovukazi noloyiso uphakathi kwethu manje. Ngiqale ngasho ukuthi akwejwayeleki njoba ngimlapha namhla ingqondo iyangithatha ingibeke kuloliya suku mhla indlela kadade wethu iqala ukuhlelembwa ukuba ayogana le. Empeleni mangibheka kule minyaka engamashumi amahlanu nesithupha omusa ngempilo yomntwana ukhulele phambi kwami, ngibona ukuyiqhenya ngengane yakwethu. Ngomulusu kulomhla ziyi13 usuka osuku lomhla ka12 ngimkhipha kwadla amahlahla eyolala ondini olumahlikihlikana lapho impi yenkosi uCetshwayo yakhishwa khona undikise yilo ngempela 1879. Ngathi kalale khona ondini ngoba ngifuna athola ibusiso edlinzeni lenkosi uMpande esigodlweni sakonodwengu esigodlweni sasocwecweni ondini. Kwakuyinyanga kaZibandlela leyo ngo1988 zayengakabikho lezi ngane zami lapho njengenhloko kaZulu nomne wabo ngabe ngimkhipha sisuke enhloko dolobha kaZulu nesigodlo sikakhokho wethu inkosi Cetshwayo kaMpande. Ngalona ngakwabe kukhona ukuyiqhenya kimi ngoba ngangazi ukuthi ngikhipha umkhonto obukhali wakwethu ukuba uzokwakha kumahahabe. Namhlanje lo mkhonto engawukhiphayo nanko. Baningi abantu abaseyikhundlene ezinkulu abagcina beqhaswa nangeyimpama ngabafazi ezitalatini sebomile bomela kubafazi babantu awungipha utshwala wena. Hey lethu utshwala ngidangumile wena. Hey wena. Asumfazi ushaya ngempama, ushaya ngempama. Kwehlake isithunzi ushaya phambi kwabantu bakho. Kanti ungabi namgogodla khona kuqhatha umndeni nesizwe. Ngoba uma isizwe sikhala umndeni uma ngabe kuthi uyingcenye yokuqedela isizwe sakuthanda babona ukuthi abawumndeni bemuncwa ummele lapho bedla khona. Kanti bayiqedela qobo lokuyiqedela sesiyakhala isizwe. Kuningi ke okunye okuyothi ngokuhamba lendlela ukubone nawe ukufunde ndodana. Kona ngiyafisa ukuthi manje uyibambe lapho sayibambe khona. Ingagudlu kule nqola. Usenabantu abakuthandayo. Nozoba novalo nabo ukuthi hey mabe ngezwe ukuthi ngilesi simo ngoba uyabona umuntu ongenalo uvalo umuntu ongahloniphi owenza izinto nje angabi namuntu amesabayo
uyinkinga lo muntu kaphatheki ngoba ke sabe umuntu wazi ukuthi mina hayi ngimkhulu yabona ukuba mkhulu uzuyikhohle ube mkhulu nakubantu ongafanele kuba mkhulu kubo nginkosi nje khona abantu abangamakhosi ngaphezulu kwami abantu nto engibahloniphayo uNkulunkulu ababekile kufanele ngibahloniphe ngiyathanda kangithandi bangamakhosi kimi ngiyinkosi yabo bazi ukuthi ngishaya imithetho phezulu kwabo kona ngendlela nje ngiyiphatha ngayo angisho ukuthi anginamaphutha ngoba akekho umuntu ophila ngaphansi kwamaphutha ophila ngobungcwele yedwa kodwa okubalekile abangana babi okunye kuyinkinga ngoba bayakubhukudisa odake ngifisa ukuphetha ngamagama engawasho ngosuku lokulondolozwa komntwana nalowo oyindlovukazi yenu mahahabe ngoba ababengangiswa ukuthi ngabe ngithini ngiyathemba uma bezwa ngezinto ezenzakalayo sebakuqonda engabe ngikusho ngathi ngalolu suku kulesi sikhathi uSimakade neNyandezulu besangiphe sona ngiyazibophezela ekudaleni ubunye obungunaphakade phakathi kwalezi zindlu zombili kanye naphakathi kwabenguni okungabenguni bakwaXhosa bamaMpondo kanye nabakwangwane kule minyaka esengikuyo sengikubonile okukhulu futhi ngamukela ukuthi ikusasa leNingizimu Afrika eAfrika lilele ubunye babenguni sonke asiyihloniphi indlovukazi yamaHahaba umntwana noLoyiso ngoba ubunye phakathi kwethu nokulugange elungavikela ubukhosi kuyo yonke iNingizimu Afrika neAfrika kukuba sibe munye sikwazi ukwesekela ukuthi I'm the senior monarch and nokuthi I'm the oldest reigning monarch nokuthi I'm the oldest reigning monarch in the continent akekho ngakuphika lokho nokuthi I deserve respect to those who have never coronated before me. I deserve to be respected ngoba nami ngiyabahlonipha nabo ngibhekile ukuthi bangihloniphe ukuze nabo bahlonipheke ukuze impilo yabo nabo kubantu babo bayibukele kubo inhlonipho mina engibanikeza yona ukuthi ngimdala lokho akushintshi nokuthi I'm number 2 in the whole of the I mean globally that is the living reigning monarch angeke phikiswe umuntu lokho nami ngidalwe uNkulunkulu ukuthi I have to be number 2 during this time. Ma uNkulunkulu engithandile mhlambe ngeze ngibe number 1 in the world.